Ngithanda ukubulisa ibandla kaNkulunkulu egameni leNkosi yethu Jesu. Ngibulisa abazalwane ubaba Masuku nomama Masuku bengekho phakathi kwethu egameni likaJesu, nabafundisi bonke baseCalvary abangekho phakathi kwethu sibabulisa egameni likaJesu. Bazalwane, ubaba uthe ngifakele i-report bazalwane ukuthi usaye ngaseManguza njengoba ekiwasho ukuthi kunomshado uboka mama basaye ngakhona, kodwa ngeviki elizayo uzobe ekhona. Ngicela ukuthi bazalwane sibashayele nje izandla bengekho phakathi. Ngiyabonga bazalwane, ngibulise obaba the priest bazalwane abathwala umphongolo. Ngibulise omama uNkulunkulu wami, omama elithi iBhayibheli, omama besililo abeyinkophe zabo zigcwele inyembezi. uNkulunkulu namandla simbulise bazalwane intombi, my favorite, the cream of the church, uNkulunkulu egameni likaJesu. Ngibulise insizwa egameni leNkosi yethu uJesu. Ngibulise bazalwane iSunday school nama-teens. Ngibulise i-worship team, keyboard player no sound engineer egameni leNkosi yethu uJesu. Ngicela bazalwane sishayele izandla thina. Phambi kwenu bazalwane umama uSizani osindisiwe omthanda kakhulu uNkulunkulu. Bazalwane birthday izolo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mummy. Happy birthday to you. Bazalwane sibonga uNkulunkulu ukuthi abantu abazalwa ngoFebruary nje special. Amen. Abantu abazalwa ngoFebruary that's so special. Amen bazalwane. Angazi ke bazalwane abanye ngazi nje kaFebruary. Nabanye bayazi nabo ukuthi abake ezinye inyanga bona ngithi kaFebruary bazalwane ba special. Siyabonga bazalwane. Ngaphandle bazalwane bokuchitha isikhathi sizoya ezwini leNkosi. Sizothola izwi leNkosi the book of Luke encwadini ngokaLuka uLuka 5 sizoyiqala kuverse 1 sigcine kuverse 7. Mamkhumalo ngisacela sisi ungiphe nje umucu nje ukuthi mawuqala iculo elithi uthando lukaBaba lunjengolwandle olubanzi lujulile, bese khona indawo ethi ngizomethemba njalo ngisesemhlabeni ngizokumkhonza ngothando enhlizweni. Oh
baba ekuseni Jehova size kuwe baba wethu size kuwe uNkulunkulu namandla size kuwe ithemba lethu size kuwe msindisi wethu size kuwe mpheme wokuphephela uNkulunkulu oyingcwele akukho la ngabe singathi masisuka kuwe sithi sibalekela khona ngoba wena baba uyikho konke ezimpilweni zethu themba lethu msindisi wethu dwala lethu ekuseni baba sisazozwa izwi lakho Nkosi yami izwi lakho Nkosi yami elingoqobo baba izwi lakho baba elibukhali kunenkemba esikanhlangothi zombili izwi lakho uNkulunkulu olungileyo baba elisiqondisayo elisifundisayo siyabonga uNkulunkulu wethu namandla siyabonga themba lethu uyikho konke baba empilweni zethu siyabonga baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha obonga manje kuze bephakade amen bazalwane ngetranslation engiphethe ngicela mama Khumalo nawe kuzolokungana ngizoqala ngale translation engiphethe ithi bazalwane one day as Jesus was standing by the lake of Gennesaret the people were crowding round him and listening to the word of God. He saw at the water's edge 2 boats left there by the fishermen who were washing their nets. Verse 3, he got into one of the boats, the one belonging to Simon, and asked him to put out a little from the shore. Then he sat down and taught the people from the boat. When he had finished speaking, he said to Simon, "Put out into deep water and let down the net for a catch." Simon answered, "Master, we have worked hard all night and haven't caught anything. But because you say so, I will let down the nets." Verse 6, when they had done so, they caught such a large number of fish that their nets began to break. So they signaled to their partners in the other boat to come and help them, and they came and filled both boats so full that they began to sink. Isihloko bazalwane sithi ukubizwa kukaPetru nababenaye. Kwathi isiqungu simbunganyela ukuba sizwe izwi likaNkulunkulu. Wayemi ngaselwandle lwaseGenesaretha. Wabona imikhumbi emibili imi ngaselwandle. Abadobi babephumile kuyo behlanza amanetha. Esengene komunye wemikhumbi ongokaSimoni wamcela ukuba asuke kancane emhlabathini. Wahlala phansi wabafundisa abantu esemkhunjini. Kuthe esegcinile ukukhuluma wathi kuSimoni, "Qhubekele ejuleni, nehlise amanetha enu nibambe." uSimoni waphendula wathi, "Nkosi, sishikile ubusuku bonke asibambanga lutho, kepha ngezwi lakho ngiyakwehlisa amanetha." Sebekwenzile lokho babamba izinhlanzi eziningi kakhulu aze aqabuka amanethi abo. Babaqhweba omana babo ababeka umunye umkhumbi ukuba beze bababambise. Beza-ke bayigcwalisa imikhumbi yomibili yaze yathi ayizike. Amen. Bazalwane kule verse sibona lithi izwi likaNkulunkulu uJesu wafika olwandle laseGenesaret. Bazalwane uma ngabe uJesu efika ngasolwandle or ngaselake yaseGenesaret, amanye ama-translations ayibeka ngokuthi wayefika in the Sea of Galilee. Bazalwane uthe uma ngabe efika lapho ufika khona uthola isiqubu siza kuye isiqubu simbone uJesu bese siza kuye lithi uJesu mangabe ebabona
wathi mayebheka wabona imikhumbi emibili. uJesu wahamba wangena phakathi kule mikhumbi. Siyeza bazalwane isixuku siza kuJesu. Mind you, njengoba siso kusolwandle laseGalile. Olwandle laseGalile, ulwandle laseGalile luka Israyeli. uIsrayeli kulapho okukhona isizwe sikaNkulunkulu. Lapho izwi likaNkulunkulu elalikhona khona. Bekungekona endaweni yabezizwe bekuka Israyeli. Kepha bazalwane sibona isimanga uma ngabe uJesu efika ngaselwandle laseGalile. Isiqubu siyeza sizombunganyela. Isiqubu siyeza sizombunganyela. Lithi iBhayibheli sifuna izwi likaNkulunkulu. Lalikhona bazalwane izwi likaNkulunkulu kwaIsrayeli. Kepha umehluko uJesu wayengekho. Lalikhona izwi likaNkulunkulu kwaIsrayeli, kepha uJesu wayengekho. Izwi likaNkulunkulu bazalwane uma ngabe uzolalela uJesu engekho, kaningi aliyenze imininguwe. Yingakho lingakhoni ukwenza umsebenzi, ngoba kufana nje nokuthi usemhlanganweni ulalele, kepha uJesu akekho. Lithi izwi likaNkulunkulu uJesu wabona imikhumbi emibili, wafike wangena emkhumbini wahlala phansi. Wangena uJesu emkhumbini wahlala phansi. Ihloko sami namhlanje bazalwane sithi simelwe ukumkholwa uNkulunkulu, simlalele kukho konke. Simelwe ukumkholwa uNkulunkulu bese sizomlalela bese siyamkholwa kukho konke bazalwane. Singabi khona indawo esimvalelwa kuzo. Amen. Bazalwane isiqubu sasifana njengomhlambi ongenamalusi. Sathi uma sibona uJesu saya kuye silambele ukuzwa izwi likaNkulunkulu. uJesu wafika wangena emkhumbini wahlala phansi wabafundisa. Wahlala phansi wabafundisa. Lapha ke bazalwane emkhunjini kuthiwa kakhona uSimon Petro, kukhona uJohane, kukhona noJakobe abambiza uJames ngeEnglish. Uma ngabe bekhona laba bengakabi sibona abafundi bakaJesu, babe ngabadobi nje bedoba lapha olwandle laseGalile or kwi-Lake of Gennesareth. Lithi izwi likaNkulunkulu uthe mayefika uJesu wangena emkhunjini wahlala phansi wabafundisa. Before uJesu engene emkhumbini bazalwane, babephumile laba bantu abadobi bonke ababekhona lapho eSea of Galilee. Babephumile bengaphandle. Lithi iBhayibheli base bewasha amanethi wabo. Ukuwasha amanethi wabo sebesukile emikhunjini yabo. Bawasha amanethi wabo. Sekusile kusekuseni. Lokho kusho ukuthi bazalwane base begive uphile sekusile ekseni, abasenalo ithemba lokuthi bazophinde futhi babambe abanye ofish noma ezinye inhlanzi. Kodwa uthe mayefika uJesu bayekela ukuwasha amanethi, beza bazolalela. Mind you, babengamazi uJesu, babengamazi. Kepha bazalwane bashiya konke beza bazolalela. Bawuzwa umehluko kulesi sifundiso. Babekhona ababhali kwaIsrayeli, babekhona abaFarisi, babekhona abaSadusi kaIsrayeli befundisa ngeinsuku zonke etempelini. Kepha lokho kwanamhlanje kwakuhlukile. Amen. Lokho kwanamhlanje kwakunethemba, ngoba kwasekufundisa inkosi yamakhosi uqobo lwayo. Ngithemba bazalwane babengamazi uJesu, bahlala phansi nje balalela. Ekulaleleni kwabo bawuzwa umehluko, ukuthi lokho sikuzwa namhlanje akusiko lokho esihlale sikuzwa kubabhali nabaSadusi nabaFarisi. Lokho namhlanje kuhlukile. Amen bazalwane. Bazalwane siqhubekele. Bazalwane kusho ukuthi kuleli verse uverse 1 singabantwana bakaNkulunkulu liyasifundisa ukuthi abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe abahlazwe ngegazi,
sibona umsebenzi omkhulu webandla. Bazalwane, miningi imihlangano ebakhona, ziningi inkonzo ezibakhona, kodwa abantu bakaNkulunkulu bomele uNkulunkulu. Abantu bakaNkulunkulu balambele izwi likaNkulunkulu. Yingakho bazalwane, izwi lingalendlela okuyilo, ngoba thina sihleli nje on the four walls of our church, silalele izwi likaNkulunkulu, sigodle nalo, asiphumi ukuyotshela abantu, ukuyotshela isiqubu ngalo Jesu. Bazalwane, abantu kuyadingeka ukuthi bamazi uJesu, kuyadingeka ukuthi bawubone umehluko eyinkonzweni abakuzo. Bazalwane, inkonzo ziningi ngendlela emangalisayo emhlabeni wonke. eSouth Africa ziningi ngendlela emangalisayo, kepha bazalwane uJesu akekho. Kubalulekile bazalwane ukuthi senze umsebenzi esubizele wona. Lithi elinye izwi mangabe ufunda lithi amasimu athe asevuthile aselungele ukuvuna, kepha bazalwane izisebenzi ziyincosana. So bazalwane, siyibandla likaNkulunkulu kufanele ukuthi sizimisele emsebenzini wesoul winning. Angeke bazalwane bazi kungekho umuntu obatshelile, abangeke bawubone umehluko kungekho umuntu obabonisile umehluko. Abanye bazalwane baze bahlale emilindelweni ubusuku bonke belindele bethi bakhonza uNkulunkulu, kepha bazalwane uJesu akekho phakathi. Kodwa bazalwane angeke bazi uma ngabe thina siyibandla likaNkulunkulu singasukumi sibabonise umehluko ngalo Jesu. Ngicela mamkhumalo umfundele uverse 2. Wabona imikhumbi emibili imi ngaselwandle, abadobi babephumile kuyo behlanza amanetha. Amen. Uqhubela kuverse 3 sisi. Esengene komunye wemikhumbi ongokaSimoni, wamcela ukuba asuke kancane emhlabathini. Wahlala phansi wabafundisa abantu esemkhunjini. Amen. Wabafundisa abantu besemkhunjini. Bazalwane, lithuzi kaNkulunkulu abadobi basebephumile beyogeza amanetha wabo. Bathe mangabe bebona uJesu ehlala phansi ebafundisa, beza nabo bahlala phansi. Sibona bazalwane abadobi bengasenathemba, babengasenalo ithemba kumsebenzi wabo bebewenza. Abadobi bazalwane bese begive uphile, sebalindele nje kuphela ukuthi baye emakhaya. Amen. Sebalindele ukuthi baye emakhaya. Uthi lithi kaNkulunkulu uJesu uthe mangabe eseqedile ukubafundisa, uverse 4 mamkhoma. Uthe eseqinile ukukhuluma wathi kuSimoni, qhubekele ejuleni nehlise amanetha enu nibambe. Amen. Qhubeka sesibese yaphendula uSimon. uSimon waphendula wathi, Verse 5. Nkosi, sishikile ubusuku bonke asibambanga lutho, kepha ngezwi lakho ngiyakwehlisa amanetha. Amen. Lithi bazalwane ngale translation verse 4, when he had finished speaking, he said to Simon, put out into deep water and let down the nets for a catch. Verse 5, Simon answered, Master, we have worked hard all night and haven't caught anything, but because you say so, I will let down the nets. Abasebenzanga kuphela oSimon bazalwane, lithi iBhayibheli they worked hard ebusuku, bebengahlalanga kuphela phansi, bebesebenza kanzima befuna ukubamba, kepha ababambanga lutho. Sithi isiZulu, Nkosi sishikile ubusuku bonke kodwa asibambanga lutho. Bazalwane, siyakhumbula ukuthi
uSimon nababe naye, they were skilled fishermen. They were experienced fishermen. Bebeyazi into abayenzayo. Bazi futhi nesikhathi lapho inhlanzi ezibamba khona. Ukuthi uma ngabe sekuze kwaba yileli hora leli angeke sisakwazi ukubamba lutho. uNkulunkulu sishikile ubusuku bonke. Kepha asibambanga lutho. Sisebenze kanzima ubusuku bonke baba. Kepha asibambanga lutho. Bazalwane ekseni. Kuningi nakithi. Sishikilile empilweni zethu zonke. Sifuna ukuzishintsha thina. Kunezinto esizenzayo esingazithandi kodwa ukuthi sizenze. Ngoba sesiyazenza ngoba sezikuyinature yomzimba wethu. Sishikile impilo yethu yonke ukushintsha izimo zasemakhaya ethu. Sishikile impilo yethu yonke sifuna ukushintsha izimo zabantwana bethu. Sishikile impilo yethu yonke sifuna ukushintsha nje our lifestyle. Kepha bazalwana asibambanga lutho. Asibambanga lutho. Sine experience bazalwane yemisebenzi eminingi. Siyasebenza. Sishikilile kodwa senzanga lutho. Bazalwane sine skill ezintweni eziningi sikwenzile kepha asibambanga lutho. Uthi bazalwane uJesu kuPetro. Uthi into engithanda kuPetro ngoba uPetro bazalwane uyalalela uSimon. Uthi kade Nkosi ngenxa yokuthi nje usho wena. Mina okwami ukwazi kwahlulekile. Okwami ukwazi ukwehlulekile. Eyethu iexperience as a fisherman ihlulekile. Kepha uNkulunkulu ngenxa yokusho wena Nkosi Jesu sesizokwenza. Bazalwane ezimeni asiyekeni ukufuna ukuhamba ngeexperience. Siyekeni ukufuna ukwenza izinto ngama skills wethu. Abantu abaningi abawutholi umsebenzi bafundile bazalwane ngabangama graduates but imisebenzi abayitholi. Banaso iskill kodwa imisebenzi abayitholi. Ngoba bazalwane into abantu abayenzayo babheke ukufunda kwabo. Basusile ifocus yabo kuJesu. Bazalwane asenzeni ifocus yethu ibe kuJesu. Bazalwane uNkulunkulu uNkulunkulu elithi iBhayibheli uvula indlela esivunguvungweni. Bazalwane uNkulunkulu wenza izinto ezingenzeki kithina singabantu kuye zenzakala. Asisuseni ifocus yethu ebantwini. Sisuse ifocus yethu ezintweni ekufundeni kwethu. Ke sithathe nje sinikeze uNkulunkulu engumqalisi nomphelelisi wezinto zonke. Uthi uPetro baba Nkosi Jesu sishikele ubusuku bonke. Kepha nje ngenxa yokuthi kusho wena. Njengoba baba kusho nje izwi lakho sesizokwenza lokho. Bazalwane asimlaleleni uNkulunkulu simkholweni uNkulunkulu. Okushiwo uNkulunkulu noma wena ungakubona kubuwula kanjani. Kepha ngoba kusho uJesu asikwenzeni. Singayifundisi ukumphikisa uJesu entweni atasiyenze. Bazalwane ngithande ukuthi mahlangene nabanye abazalwane ngithi uNkulunkulu ngokuthi singathi this lendwangu siyayibona imhlophe. Akhambu bathi uNkulunkulu lendwangu ired. Ngisho ngiyayibona ukuthi imhlophe. Athi uNkulunkulu ired. Uzothini wena? Hayi uNkulunkulu imhlophe. Hayi uNkulunkulu imhlophe. Athi uNkulunkulu hayi ibovu lendwangu. Ngoba kusho wena baba ngiyavuma ukuthi ibovu. Amehlo ami abone indwangu emhlophe. Kepha wena Nkosi Jesu ukuthi lendwangu ibovu. Ngenxa yokuthi kusho wena ukubona kwami kuyize lamasi. Ukubona kwami akusilutho. Kepha ngithatha lento wena oyishoyo. Angithathi lento mina engifundiswe yona nengiyaziyo. Ngithatha lento eshiwo izulu. Lithi uthi uPetro ngoba kusho wena Nkosi yami. Mina ngokwazi kwami ngaleli hora akubambeki. Ngaleli hora ofish bahlakazekile. Ngaleli hora akekho umuntu ozokwazi ukubamba. Kepha ngoba kusho wena uthi uJesu qhubekela ekujuleni. Amen. Qhubekela ekujuleni. But they were fishing bazalwane the whole night.
maybe they were fishing kwi-shallow place. Bazane kungenzeka kulamalanga siyambonga uNkulunkulu ukuthi umfundisi usifundisa ngeprayer, usifundisa ngefaith. Kungenzeka bazane ukuthi our prayer, our faith ikwi-shallow place. But namhlanje bazalwane, I urge you nami njengoba mkhomane beshilo, I urge you bana ngiyancenga masiqhubekele ekujuleni. In 2026 bazane masiqhubekele ekujuleni. Masijule ngemikhuleko yethu, amen. Masijule bazane even ngefaith yethu mayijule. Ube nefaith ngendlela yokuthi kuze kuthiwe uyahlanya ekhanda. Ngoba kusho bazane mangabe ethi uNkulunkulu lendlu wami ibovu. Mawuthi mawona into iqhamushela ukuthi ke hayi lendlu wami ibovu, so thina uyagula ekhanda, amen. Futhi bazane bayashesha ukubona umuntu ogulayo ekhanda, so thina uyagula ekhanda. Wena qhubeka ukuthi lendlu wami ibovu. Ungabi nandaba ukuthi thina sithi siyibona imhlophe. Wena yisho lokho uJesu akutshela khona in your secret place ukuthi mawuhleli naye ekujuleni uthini uJesu ngalendlu wami. Bazalwane, emhlabeni siphila nabantu abaphila nge-cut and paste. Masingaphili nge-cut and paste. uNkulunkulu into ayisho kimi ngeke wena ikusebenzele. uNkulunkulu into ayisho kuwe mamshabayela ngeke mina ngisebenzele. Omunye umuntu angeke imsebenzele. Qhubekele ekujuleni umbuzo uJesu ukuthi Jesu mina uthi angenze kanjani. Ngoba siyekele ukufuna ama-advice kubantu. Angisho ukuthi ungayifuni advice, but bazalwane iya kuJesu. Uqhubekele ekujuleni uhlale noJesu. Uyeke ufuna ukwenza into eyenziwe yini. Amen. Don't cut and paste into eyenziwe yini. Awazi ukuthi uNkulunkulu ukhulume ini nami. Yenza lokhu uNkulunkulu athi wena kwenze. Hlala noNkulunkulu uye ekujuleni bazalwane, ufuna uNkulunkulu umbuze. Amen. Bazalwane, uma ngabe sibheka uNkulunkulu wenza izinto ngendlela ezihlukene. Mamkhulu ngicela ungivulele the book of John. uJohn chapter 2 lapha uJesu emshadweni wasekhaya. Ngicela sisi nje ungifundele John chapter 2. John chapter 2 uqala kuverse 1 ugcine ufuna kuverse 1 no verse 2 no verse 3 sis. Verse 1. Kwathi ngosuku lwesithathu wakukhona umshado eKhana laseGalile. Wayekhona lapho unina kaJesu. NoJesu nabafundi bakhe babemenyiwe emshadweni. Chapter 5 verse 5. Ugcine verse 5. NoJesu nabafundi bakhe babemenyiwe emshadweni. Kwathi ukuba lisweleke iwayini, unina kaJesu wathi kuye, "Kabanalo iwayini." uJesu wathi kuye, "Mame, ungene ngani kokwami na? Isikhathi sami asikafiki." Wathi unina ezincekweni, "Nayikuphi akusho kini anokwenza." Amen bazalwane. Usho uMaria utshela ingcebo uthi noma ikuphi akusho kini anokwenza. Noma ikuphi akusho kini anokwenza. Bazalwane, sibona uJesu ufika emshadweni iwayini seliphelile. Ukubona nje ukuthi lento ibula kanjani. Kuthiwa lethani amafaji, kuthiwa lethani amafaji bawagcwalisa amanzi. Abese yasuka athi ikhali futhi bese nahambisa. Yabona ukuthi lento mangabe ngokubheka kwethu kubula, amen. Kepha bazalwane, ngoba kusho uJesu izisebenzi zenza kanjani. Zagcwalisa amanzi emafatshini. Wathi uJesu basana amanzi emafatshini. Wasethi manje ikhali bese niyahambisa. Ngokubuka kwethu kubula kabi bazalwane lokho.
akakhulekanga nokukhuleka, akashongo lutho, akabekanga nezandla kulamafathi noma kulamanzi. Uthi nje ixwayisana mayesuka uthi yikhani bese niyahambisa. Kepha ngoba kusho inkosi yamakhosi bakwenza. Amen. Ngisho bazalwane asibeni obedience entweni eshiwo uNkulunkulu ezimpilweni zethu. Singafuni ngempela ukwenza izinto uNkulunkulu azilayele abanye abantu. Uma ngabe uJesu efika indoda ngelinye ilanga afike uJesu afike indoda engaboni, lithi iBhayibheli wakhafula ngamathe phansi wenza udaka wafaka emehlweni. Akusibona bonke ayenza kanjalo kubo, kepha omunye nomunye bazalwane umuntu unendlela yakhe uJesu afuna ukuthi enze izinto ngayo. Siyazwana bazalwane? Amen. Bazalwane bese siphinde siyakhumbula kwi-incident yase Jericho. Uthi ngelinye ilanga uNkulunkulu kuJoshua uthi uJoshua uma ngabe beqeda ukuwela iJordan sebezodla iJericho, uthi uNkulunkulu kuJoshua, Joshua senizohamba manje niyodla iJericho futhi ngizalinikela kini. Uthi-ke uNkulunkulu nizohamba izinsuku ezisikhombisa, ngosuku lokuqala nizozungeza nibuye nihlale phansi, ngosuku lesibili nizungeze nihlale phansi, nizozungeza kanjalo izinsuku zize zibe yisithupha. Niyabona into ukuthi-ke abantu ababebabona babemangala ukuthi la bantu benzekeni. Ngoba zona izinto zikaNkulunkulu ziba ngathi ziwubuwula kwabanye abantu. Kepha noma ngabe into yakho ungayibona ukuthi abanye abantu abaku-understand, ngoba noma ngabe into zikaNkulunkulu ezikuwe zenza ukuthi abantu bangaku-understand. In the workplace abantu abaku-understand ngoba uphethe izinto zikaNkulunkulu. In the workplace awenzi into abathi abanye yenze le athi uNkulunkulu yenze. And they won't understand you ngoba akusibona phela abakutholele lo msebenzi utholele uNkulunkulu. Yenza wena lento athi uJesu yenze. And bazalwane, you won't go wrong ngoba wenza lento athi uNkulunkulu yenze. Athi bazalwane uNkulunkulu kuJoshua rounda izinsuku eziyisithupha uround uhlale phansi, kepha ngosuku lwesikhombisa nizorounda kasikhombisa. Lapho bese abaculi beshaya amahabu namagenke, and then bese niyakhamuluka bese indonga zeJericho zizoba. Wayengayicabanga kanjani into enjalo? Amen. Bazalwane, indonga zeJericho uma ngabe ufunda iBible history bathi indonga zeJericho ububanzi bayo iwidth yayo zasilingana indlela yokuthi kungahamba imoto ezimbili, enye imoto ingahamba yele, enye imoto ingahamba yele. Mind you, imoto mayihamba azisondelana. Kepha bazalwane ububanzi bayo babunjalo. Lithuzi likaNkulunkulu wathi mayithi khamulukani zaqala indonga zeJericho zaqhaqheka. Akekho owayengacabanga ukuthi kungaba izi kanje ukuwisa izindonga zeJericho. Kodwa ngoba kwasho uNkulunkulu esho kuJoshua, uJoshua wenza njalo. Bazalwane, izinto uNkulunkulu azisho kithi empilweni zethu asizenze ngalendlela uNkulunkulu asho ngayo, singenzi ngendlela thina esibona engathi i-right for thina. Senze ngendlela uNkulunkulu abona, uye uNkulunkulu wazi what's the best for us. Qhubekelani ekujuleni. Amen. Uthi uJesu asiqhubekele ekujuleni bazalwane ekseni namhlanje. Uqhubekele ekujuleni bazalwane ngefaith yakho, uqhubekele ekujuleni kuyi-prayer life yakho, ungahlali in the shallow place ngoba ekujuleni kulapho ozothola khona imfihlakalo zikaNkulunkulu, ngoba ekujuleni kulapho ozothola khona izinto abanye abantu abangazitholi. Bazalwane, in the shallow place azitholakali izinto ezifihlakele. Kubiza ukuthi uye ekujuleni uzothola izinto zikaNkulunkulu ezijulileyo. uNkulunkulu akufundise izinto, akubonise izinto abanye abantu abangakhona ukuzibona. Go to the deep. Uthi uSimoni uNkulunkulu ngokwami ukwazi sishikilile thina ubusuku bonke, sisebenzile kanzima ubusuku bonke, kepha nje baba ngoba kusho wena sizokwenza lokho. Lithi iBhayibheli babaphonsela amanethu wabo to the deep, ababamba izinhlanzi eziningi baze bahluleka ukuzikhuphula. Amen bazalwane, baze bahluleka ukuzikhuphula. Ongangokuthi baze babiza
abanye futhi ababe nabo khona lapho nabo abanye abadobi ukuthi abeze nabo bezobasiza. Kuba njalo bazalwane mangabe uNkulunkulu esekubusisa. If you go to the deep, qhubekele ekujuleni unganandaba ukuthi ushukele ubusuku bonke. And then uNkulunkulu uma ngabe esekubusisile ungakhohlwa abanye abafowenu. Uma uNkulunkulu esekubusisile ungadli wedwa. Uma ngabe uNkulunkulu uhleli nje uhlele CIM esekubusisile uNkulunkulu ungathi mina ngisaphindeli kulela bandla elivuzayo elinjani hlala la othole khona isibusiso sakho. Hlala la othole khona isibusiso sakho. Amen. Ngicela mkhomalo ungifundele sisi khona lapha yasisi uLuka ungifundele ma uverse 8. Ungifundele uverse 8 sisi. Uthe uSimon Petro ekubona lokho wasiphonsa phansi ngasemadolweni kaJesu wathi, suka kimi Nkosi ngokuba ngingumuntu oyisoni. Ngokuba ubehlelwa ngokwesaba yena kanye nabo bonke ababenaye ngobuningi bezinhlanzi ababezibambile. Kanjalo ke noJakobe noJohane amadodana kaZebedewu ababesebenzisana noSimon. UJesu wathi kuSimoni, ungesabi, kusukela manje uza kubamba abantu. Sebeyilethile imkhumbi emhlabathini bashiya konke bamlandela. Amen. uJesu wangena bazalwane emkhumbini wahlala wabafundisa ubukhulu bukaNkulunkulu esimeni ababekuso. Kwaba khona bazalwane the divine intervention. I-divine intervention iba ngokuthi ukwazi kwethu kwenature kuyafika bazalwane lapho kuphelelwa khona. Bese bazalwane kuthatha i-divine intervention empilweni zethu. Okwethu ukwazi kuyahluleka. Into engiyithandayo bazalwane ngoPetro noJohane uSimon noJohane noJakobe lithi zikaNkulunkulu sebetholile konke babiza abanye beza nabo bathatha amanetha. Sebekwenzile lokho inhlanzi seyigcwele ngaphandle babona ukuthi hayi man asidingi thina kuphela inhlanzi. Yebo inhlanzi sizitholile kepha esikudingayo ulo muntu. Esikudingayo unoJesu. Uye lo othe masiqhubekele ekujuleni ngoba uma ngabe sinaye kusho ukuthi angeke masiswele lutho. Amen bazalwane. Ngoba manje babengazi ukuthi uma ngabe bephinda bemdedela kusasa kuzokwenzakalana. Usumtholile bazalwane uJesu ungazamdedeli. Amen bazalwane. Ngoba wazi ukuthi kusasa kuzokwenzakalana. Bazalwane abanye sithi isinto abanye abantu bayakhohlwa. Athi uJesu esekukhiphile ey'neni bese wena uphinda futhi uzibona ungcono kunoJesu. Ukhohlwe bazalwane. Usuhamba ngezimoto ezinkulu usuhlala endlini ezinkulu ukhohlwe ukuthi konke lokhu kungenxa kabantu. uSimon noJohn noJakobe bathi sesiyakushiya konke lokho silandela lo othe masiqhubekele ekujuleni. So bazalwane angisho ukuthi sishiye konke, singashiya amabhizinisi wethu,
singashiyi imisebenzi yethu. But bazalwane engokushoyo emini ukuthi bazalwane singakhohlwa lapho uNkulunkulu asikhiphe khona. Ungakhohlwa bazalwane lapho uNkulunkulu akukhiphe khona. Uthi bazalwane ngelinye ilanga bazalwane lithi ngelilanga iBhayibheli I think lapha yaku Isaiah ukuthi ungakhohlwa itshe oqhekezwe kulo. Amen. Ungakhohlwa bazalwane itshe oqhekezwe kulo. Amen. Singakhohlwa bazalwane lapho uNkulunkulu asikhiphe khona. Uma ngabe uNkulunkulu esekubusisile, khumbula endlini kaJehova. Khumbula umzimba kaKristu. Khumbula abafowenu obashiyile. Ngishikile ubusuku bonke. Uthi uPetru sishikile ubusuku bonke, kepha baba sibambanga lutho. Kepha Nkosi Jesu ngoba kusho wena uthi asiqhubekele ekujuleni, sizokwenza kanjalo. Ngicela sisukumeni bazalwane. Ngoba kusho wena uNkulunkulu wethu uthi siqhubekele ekujuleni baba, sizokwenza kanjalo. Ngoba kusho wena baba ukuhlakanipha kwethu. Baba ukuhlakanipha kwami kuhamba kube nelimithi. Ukuhlakanipha kwami kuhamba kugcine. Kepha uNkulunkulu wami wena uma uthi ngiqhubekele ekujuleni, ngizokwenza ngalendlela osho ngayo. Baba ngizoqhubekela ekujuleni. Elibazana kube omunye nomunye umkhuleko ekseni ukuthi uNkulunkulu ngiyathanda ukuthi impilo yami ingami ndawonye. Baba shintsha my prayer life uNkulunkulu namandla. Ngiqhubekele ekujuleni khona ngizobona okuhle okufihlakele kuNkulunkulu. Siqhubekele ekujuleni bazalwane. Sisashikilile umunye nomunye uyazi lapha ashikele khona. Uyazi omunye nomunye uyazi lapha ashikele khona ukuthi uNkulunkulu wami ngishikilile la, kepha uNkulunkulu wami angibambanga lutho. Kepha bazalwane uthi uNkulunkulu namhlanje asiqhubekeleni ekujuleni. Asiqhubekeleni ekujuleni ifaith yethu egameni likaJesu. Baba wethu nomusa siyabonga. Ekseni Jehova siyabonga baba emini. uNkulunkulu ulungile ukusikhumbuza moyo ingcwele. Masiqhubekele ekujuleni Jehova namandla. Masiqhubekele ekujuleni.